7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha. Sex Indaba ekakasini siyakumukela and mawusilalele ukuqala namhlanje and welcome home kadukuphi sonke lesikhathi dokotela kunjani Dr Mthembu ngikhona Alex are you well ngiyaphila Alex uyaphila nawe Alex khona but you don't sound well angikwazi nje oh ungazi nginjani ngikwazi like hyped up energetic no I can't go up when kuphela who can go up yeah, of course yes but you can go down on me as well you know so lento yokuba predictable so yazi ukuthi ayisebenzi here so you can go down I can go down and njalo yeah ngibulisa izithandwa zethu sure as always. Right, clearly so we said let's focus on building our nation, focusing on youth, young families. So izolo nje kwindaba yesintu bekade sikhuluma ngeindaba zama feud nama toxic families. So namhlanje naye siqhubha lapho dokotela it's a topic ekade abalaleli bethu babecela especially abasebancane uMakoti and as well as a guy okuba nenkinga yokudala ubuhlobo between uma wakhe kanye ke no Makoti right so yona indaba ke sikhulumayo izinto nje abantu abavama ukuthi bazisho nje dokotela baye bethi yabafuna abanye ukushada because bazohlukumezeka in the hands of ama in-laws but masingaqala kuyona nje uMakoti kuthiwa isihlobo esihle mesefikile uzoba iphathi efamily kuze kusetshenziswe igama lokuthi ingane yala ekhaya but indaba kungakube iopposite kodwa iexperience yabaningi that is true Mthiyane you know as much as isikhathini esiningi sitho mama ezala kanti you know isilwane esithize you know ozohlangana nazo but wonke umuntu unengxenye yento ayidlalayo nayo kule relationship ngoba i relationship is between abantu omunye nomunye so nawe uMakoti unengxenye osuke uyidlalile no ongayidlala futhi now isikhathini esiningi hla sibona ngathi umama ezala uyena you know oy monster you know but yes uthola ukuthi umama ezala uyakwazi ukuthi abe futhi umuntu onjengomama kuwena you know and ngithola uMakoti abaningi bethi akafani noma wami kuba kwakuma wezongibiza njengengane yakhe angihlase phansi but akangenze kanjalo so uyangikhipha ukuthi mina ngiyona ingane yakhe and things like that kusho ukuthi nawe uyakumukela lokho uMakoti so i mindset kamama ezala indlela akubona ngayo wena ibalekile kakhulu ukuthi umama ezala usuke ne opportunity yokuthi akumukele une opportunity yokuthi akufundise imithetho yale ekhaya ukuthi injani nokuthi akuthande njenge ndodakazi angeke akuthande angathi uyiyona ngempela ngoba uyona indodakazi yakhe uyabona but unayo le opportunity ukwenza njalo but instead uthola ukuthi abanye omama ezala kuba ngathi uyacompete nawe indodakazi yakhe uthola ukuthi uyona ayispoilayo ayithandayo kodwa wena expect ukuthi nawe kuthiwa indodakazi kodwa expect ukuthi wenza izinto ezi extra you know lekhaya ngathi angeke expect kodwa kule yakhe ngoba le yakhe uyayenzela kodwa wena expect ukuthi wena yenza yonke into but most of the time Alex isuke lento ingokuthi uyakumukela yini uqala nje umama ezala you know if ukuthi akakumukeli umama ezala you might have trouble whether akakumukeli because ukubona uyicompetition kumfana wakhe othandweni lomfana wakhe umfana wakhe mhlambe ukuthanda kakhulu kwenzela izinto ukuthengela imoto babona ngathi imali yakhe uyispenda kuMakoti idliwa uMakoti that becomes a point yokuthi kuyaxatshwana between umama ezala nomfana. All right, yena topic yethu ke namhlanje ekutheni we are arming you equipa ekutheni how to improve your relationship with your mother-in-law and if kukuthi uyiprocess nawe yokungena emshadweni so you will learn izinto through my experiences abanye. Talk to us now at 031-537-3000 questions ikuphi la ungaxwayisa khona. Oh, now as well, because later on I will ask about the role that you as a husband walomuntu oyidlalayo. Now, in most instances nje dokotela because ufika wayiqala washo ukuthi mama ezala kubonakala ngasothi bona baba inkinga but kuyenzeka kube njalo but nabo futhi oMakoti. How then do you respond to someone ozothi akangifuni
and I expect ke ukuthi umuntu ozomediator uhusband and naye umbeka esimene sicayi because uma wakhe lo and he's caught in between choosing sides between nina nobabili. You know empeleni uhusband utrapped ayinokuthi une opportunity yokuthi ashuze ubanjwe unoxhaka empeleni you know ngoba nangulo muntu wesifazane amthande impilo yakhe yonke lokavula amehlo umama wakhe wamthanda impilo yakhe yonke manje kodwa nangifuthi lo munye asemthanda manje asezoqhubeka naye for ifuture ubona khona upast no future and bobabili abakho labantu manje and you having to choose between the two so it can be very difficult umuntu wesilisa but also igcina sokunenkulumo eziningi lemndenini lo uyakhuluma umama uyakhuluma kuwena mhlamba ukwazi ukubudlulisa udefend uMakoti ngesikhathi kuyena noMakoti akhulume ngomama udefend umama lo uzitshela ukuthi uthanda kakhulu uMakoti uzitshela ukuthi usayida nomama and yet wena umuna lo udefenda omunye but also ne stress nje esiba khona lapho ekutheni labantu abazwene and wena usuphakathi nendawo yayo lento it can be very stressful umuntu wesilisa so I generally always tell uMakoti ukuthi lalela khumbula ukuthi uma wakhe loya you know more than anything umuntu wesifazana oqala amthanda empilweni nje ever you know kwaba uyena lo uma wakhe so nawe as uMakoti somewhere kumele wehlele ngenzansi especially ebona uMakoti Alex suke waba nengane wena yomfana the look ingane yakho ekunikeza even isancela ibele ibamba unyawo layo ibheke wena emahlweni lincela ibele lakho ikubuka ngathi akekho umunye umuntu empilweni onjenga nawe ngendlela ingane yakho ekuthanda ngayo all of a sudden nansi lengane and ukuze ukuthuka umuntu omdala ingane ayikhuli uyohlala uyingane kumzali wakho and ngendlela kumama wakho omthembe ngakhona nomthanda ngakhona nangendlela ozibona yonke into impendulo eyikumama all of a sudden usiyakubona umama manje ukuthi hawu sokunomunye umuntu wesifazane engabonanga ukuthi whether uMakoti but kuye kunale competition ukuthi nangomunye umuntu wesifazane ingane yami ayisangibuki mina ngale ndlela ayisatholi kumina ama answer ezinto usetshelwa omunye umuntu uyabona so icontrol enye into exabanisa uMakoti nomamezala ngoba nomamezala ufuna ukontrola naye ukuthi kwenzeke umthetho wakhe hawu kwenzeka kanje wawulidla kanje uphuthu manje seshintshile noMakoti usefuna lipapa manje ngendlela yakhe sure talk to us Makoti osemusha okuhambe kuphi mhlambe ngathothi mhlambe umshado wakho uzawaphela nje because of your relationship yakho noma ukungabi kuhle kwayo nomamezala talk to us and uhusband ke makusuke kushadwa kune iseluleko esivama kushiwo sokuthi ke uyabona ke Makoti usunomama omusha nawo yonke into uzoyikhuluma naye but ake sibe realistic kodwa you have your mother okuzala kwangempela so mawuba nenkinga nje kulula kangakanani ukuthi ungaqala i-relationship nomuntu omusha is that realistic though because i-pressure abantu abayibekayo but izimo zabantu ayifani you know Mthiyane iloko ukuthi izinto especially abantu masebeganene sebengena emshadweni bangena befuna ukufila i-role in a title ethize so nguMakoti sefuna ngiact kanje kumele ngithandwe kanjena kumele ngimukelwe kanje kanti lento iprocess yokwakha ubudlelwane nawo lwamndeni nosisi bakhona ngoba osisi also another contention enkulu yengqabano you know nosisi ngoba ubhuti simtshela nyoma yini ubhuti ubekuthengela ingane zami esikoleni engiphi imali manje ukwabona sokushintshile manje na sokunomunye usheriff you know okhona but then again sometimes kuba nezinto zesintu nezicultural uthola ukuthi abanye baxabanisa ukuthi nje lo umZulu lo umSuthu ukwabona uthola umama nje ethi ngangifuna mina ukugana intombi yomZulu ukwabona nankolelo lo sindisiwe lona akasindisiwe lekhaya kwenziwa amasiko and then umama usethi hayi bofuna lwenza into ezenziwa lekhaya uMakoti usiyamshintsha umfana usiyasonta kakhulu ukwabona so there's all those things okufanele navigate kuzo nobabili umama ezala and uMakoti without ukujajana but kakhulu icontrol nomunye ufuna ukuphatha. All right, angithatha ke anonymous oqala emlazi 0315373000 i relationship between wena as Makoti nama in-laws particularly umamezala. Hello anonymous. Yebo njani? Siyaphila kunjani kwena? Ngikhona. Uyayizwa le ndaba le? Ngiyayizwa le ndaba uyazi udokotela usevele wangiphuca amanye amazwi bengisukwasho. Enye into na Alex kusho ukuthi mina bengishadelwe ngenkinga enginazo kodwa engahlangene nobudlalo buka mama
kwami nonkosikazi into engiyibonile nje one efike ibe inkinga omakoti wesikhathi semanje ngenkathi vele nje eGhana uvele ulindele ukuthi uzothola i-mistreatment kumamezala before kwenzeke nje anything. So uyabona ubudlelwane obunjalo uvele ufika nje uvele njengoba esho udokotela ukuthi ubudlelwane lobo bakhiwayo ukubuildwayo. So umuntu mesifika vele ne-attitude uyabona ngaphandle kwesizathu i-value relationship is bound to have ama-complication ngoba wani umama wakho wena owumkhwenyana and into ezokwenza nje ubudlelwane bungakubi khona phakathi kwakhe nonkosikazi. Unkosikazi uvele uzuvela unale approach ukuthi uzothola le treatment kumambezalo yabo ufuna njalo ngaso sonke isikhathi kumhleze mbeke lapha endaweni yakhe yabo. Yes. Kodwa uyazi Alex ku-experience yami nawe dokotela mina ngashadelwa lase ngidecide nje before ngishade ukuthi ngizophuma siyoqasha nonkosikazi wami mhlanje qeda ukushadwa ngizohlala ekhaya ngizokwane zimbalo mase siyaphuma ngoba ngibalekela lento ukuthi kuze kufike la abazongazwani khona yabo. Kodwa ngoba bevele nale idea yokuthi kuzoba nama issues abantu they always find ama issues yabo like umuntu afuna ukuthanda indlela ethize umamezala engazuthi uzele umamezala. Okay, don't bet iba nje lapho ngifuna ukuzodokotela uzothini because ufake disclaimer earlier ukuthi that was not the cause yokuphela komshado wakhe but observation le. Yabona ama expectations enye into ngempela uthola ukuthi umuntu already whether from past experience or ukwezwe ngabantu ngoba abantu bahlala bekhuluma ngathi ngisho benza ngathi umamezala uyisilwane thizeni so ufika lapha already when you defensive either uthi ufuna ukumbonisa umamezala or uthi nomenzani so uyayithatha lento wakhe movie ngayo you know uyenza ibenkulu you know ayikho into ekibe ebhlungu kumina ufike uMakoti mhlambe senze counseling uthola uMakoti uthi umamezalo uyena ongithakathayo nothakatha umfana wakhe. I mean I think ukhona umama ongafuna ukubulala umfana wakhe you know uthole ethi hayi kwalahleki iande yekubo kwenzekeni lokho kukodwa is because lento futhi angisho ukuthi akwenzeki at all but awukuzibheke nawe uMakoti ukuthi ukube realistic wena wakho umama engakubulala yini ushiya ipaint ekhaya you know ubona ukuthi uyakubulala ngoba engafuna umuntu wena oshade naye agcina kubulala wena you know but also nawe kune role ongayidlala you know nokuthi ufunde ezintweni ezithize kuyena lo mama walekhaya. Okay, abanye bayebethi indlela umawa lo mfana oshade naye azokutreata ngayo kuzoba indlela naye atrishwa ngayo mayifika kule family iyaba kanjalo noma well kuke kwenzeke ukuthi naye wayithithwa kanjalo uma naye wathola leyo warmth naye uyacabanga ukuthi nami lengane isesimini nami ngangaba khona abanye othola ukuthi bahlukunyezwa you know Alex uthola day mina ngahlukunyezwa ngifika le ekhaya ngangivuse ekseni kuthiwa ngihambe ngitheze ngipheka uphuthu ngenzele yonke into wonke umuntu uyabona so mina ngifuna waMakoti ngimenze leyo nto engadlula kuyona ukwabona so ngeke kusho ukuthi owenziwa nayo uzokwenza. Sure. All right. Let me take omunye anonymous from Newcastle 031-537-3000. We are live kwa wonke ama platforms ekakasi so you can watch this conversation Instagram, YouTube, kwi app as well as website as well Kakasi World. Hello anonymous. Njani? Sikhona kunjani kwena? Taphila ole Alex na Doc. Ngicela ukuphawula lesima ukuthi le amanyama issues aqala 1-2 umuntu wabaningani bekuyiwa emshadweni. Okay. Kanjani na? Umtholo mhlawumbe umuntu engasebenzi noma umtholo esebenza. Kunale issue le emina engisola nebona ukuthi eyenza umama sometimes most of the time babathanda uMakoti. Umfana afike esikhathini ngenayo uMakoti noma engenayo umama engane o-straight atshengise umama wakhe lento kahle ngendlela engiyibona ibase kwimali kakhulu nokumphuca ukuthi uspend isikhathi nomntanakhe umnika yonke le yokuthi mhlambe ubaba kasekho usubaba la ekhaya wenza zonke izinto avele umama ashintshe lapha ayisezoqhamuka umuntu ozothandana naye abone sengathi umphuca isilulu sakhe noma eqatha emlonyeni right bese lapho
sho ukuthi angidingi noma angiphoqi ngale isho ukuthi abantu besilisa khona omamabo izinto abazenza ukuthi niyabayisho othi noma uthi uhlala naye phansi uyamtshela ngazo angayibhilivi kodwa mayese kutholile ukuthi kunjalo ungabe usazi ukuthi wena uphi kube sengathi umuntu wrong izinto ezifana nani nje anonymous uzothina uma wakhe kuyena like nje uzothi umakhe ambone ukuthi la ngiyaphuma uzoza azala nawe akutshela ukuthi la ekhaya ngomfuna umuntu ongafundile izinto nje lezi ezithe phecelezi iyasebenza yini manje bese kufika kanjani endlebeni zakho cha ahlale nawe akhulume nawe sikaqona ke phumile okay. Look kuba khona lokho Alex uthola ukuthi vele abantu uma bengafunani whether umamezala or uMakoti phambi kwabo bebo babili kukunama true colors avelayo kodwa phambi komfana ba pretend uthola ukuthi you know whether ilo okuyena ovusa ububi you know uthola ukuthi phambi komfana uzowenza ngathi ha uMakoti udlile nje uMakoti afuna ukumnaka as umfana abona ukuthi hey umave emthanda you know uMamthembu umthanda kabi kodwa mase ngifika lapha uMamthembu uthina ha uma akafuna ukudla kwami ngiyamphakela kusale lapho akushiye eplatini acela ingane azimlethele okunye ukudla ethi akakufisi lokho engikuphekile ukwabona so uthola ukuthi kunaloko kupretendelana ukuthi mekhona umfana kunalento ukuthi nomunye ufuna ukuveza ukuthi umuhle umsulwa. Okay. Conditional anonymous. Did you say ukuthi imatter iba complicated kakhulu if kukhona ingane wena ofike nayo? Cha, esezela ingane yena. Once kwazalwa ingane. Esezela ingane ni imatter ibalana. Tolfisi lengane different kuwe Alex. Umama akathande kakhulu lo uqala ngoba nakusekhona ntanga ukuthi noma kuthiwa kunemsebenzi kunani ubiza lo makunemsebenzi ngaloyo wokuqala ongasazi nomntanakhe abize yena ayekhona kubo uma wengane ngawe uma wengane ondala ongasazwani naye okay yes okay all right no yes wala well thanks just uxwayisa abanye yes ngoba uthola ukuthi omunye umamezala wena uthi mungena azitshela ukuthi ukhona uma kasikuquququ uyabona yindaba lo eseshiya uma wengane kunengane le ekhaya uyabona kuthi noma sekunemsebenzi bane relationship bona noma wengane kanti it's one of the boundaries akumele kusethwe ukuthi uma wena sufikile suMakoti it's one thing nitsa intombi nobabili but if wena suMakoti sokumele manje yena umamezala akhatha ama ties noma wengane loya ayizi ingane emizile misencane ayilethe udade wabo or ihlobo thizeni or ilandwe phela ingane yale ekhaya izojwayela ukuthi ibe le ekhaya but ingalethwa uma wayo. So now who will tell her ukuthi ke kahlehle umuntu oxava yonke lento wena ma? Well even if awuzumtshela kanjalo ukuthi uyena oxovayo because kuyeke usumtshele kanjalo ukuthi uyaqova but it's part of ukuthi nina nomnyeni wakho ni set ama boundaries nemithetho yenu ukwabona uma sesungenile so kube nento ezizithi nansi imithetho yethu if ingane ifikile le ekhaya sicela kube nje ukwabona so akube nemithetho enizoyisho kungakabi nalutho nje so that ethi umamezala mekwenza lokho ukwenza ngenkani ebe azi ukuthi wenza into wrong and useyakudelela. All right yezwakala siyabonga kakhulu singothi ushare story sakho ngicela baningi abanye abaziyo leki singafunda nama comments kwi page Indaba with Alex. We are streaming the program live. You can watch sex Indaba namhlanje lehlela lilungela ingane namhlanje kuse appropriate ukuthi ngifake lo line yokuthi lilungela ingane no asikhuluma ngepipi today ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 pm. Alright le program iba khona njalo kusukela ngo7 kuya ku8 mangabe kusuke kuLwesine suke sino doc sikhuluma nje indaba ze intimacy umdavazo but namhlanje ke siya kuyona ke leyo saba ukuthi uyikhulume kodwa ke iyahlangana yonke lento ngoba if even nomdavazo ngeke ube right makhona lama issues uyabona absolutely induku ziyawa noMakoti akachami yonke into nje iyama ithise nje ukuthi so yebo kuba ngathi unomnako wabo kanti umamezala umndeni kubusuya ukuba kanjani yes 0315373000 let's get to the perspective yomuntu wesilisa now sisizwe nje osisi Mlu from Richards Bay. Yes bunjani right kunjani kwena ngabe lamfethu sure but yazi lenkinga ekhuluma nayo nami ngeke ngaba nayo yabo
ya nginomuntu amade ngiphusha naye sina 4 years siphusha yabo. Then sibe nengane last July yabo. Yes. So since then mfethu ayizinto zijika yabo ngisho athi umuntu akhona ngiyamkhipha noma ngenzani aka appreciate nje the way kwenzeka ngakhona mfethu hayi kunzima ngisengize nami ngithi hayi mhlambe khona mhlambe ongidlithe mhlambe kuyena kodwa angazi kahle hle yabo. So I'm sorry mfethu ukuzwa lokho. Ungena kanjani uma wakho la? Umama lana into mfethu angenayo la. Ngisho yabo kwanayo umama yabo uyabona ukuthi sekukhona uqhekeko yabo oluphakathi kwethu yabo lonto le. So into lana engengibuka ukuthi yena ungena kakhulukazi ngakumama yabo akhulume naye. Then bese kuba it's like mina angifuni ngenxa ukuthi mhlawumbe angifuni ingane kuphela yabo lonto leyo. Okay. Mekhuluma nomama wakho yini bayazwana noma kuba khona izinto umama azikhulumayo ezimbi ngawe eyiphile part umama ayidlalayo kubudlelwano bakho nyoma wena nje ukukhomenta ngokuthi umuntu wakho usambona ukuthi usakufile noma akasakufile inwana ndanwazala ingane ubona ngathi useyakhlehllela? No, bayezwana nje naye umama kakhulu. Bayezwana kakhulu. Oh, okay. Yeah, bayezwana. Okay, so inkinga yiloko nje ukuthi umuntu wakho uyakhlehllela after esethola ingane. Yes. Yeah. Okay, but look, into enjalo into edinga ukukhulunywa because qala awazi ukuthi yini sizathu mhlawumbe akona ngoba ehlehlela mhlawumbe ngoba imizwa kanayo omunye umuntu wesifazana uthi masethola ingane imizwa yehle yocansi so uthola ukuthi wena uzobona ngathi akafuni wena kanti ucansi angalifuni uyakufuna wena. Naleyo nto le uke wangijena vele so bengisafuna ukuthi mhlawumbe ke ngixoxe nawe because nginaleyo nkinga njengamanje nje I think sagcinana maybe around March kanje. Usho khona ukuthi hayi akasenalo nje into la. Hayi uthando baba ungaconfuse inkanuko yocansi uyabona so mhlamba ukumlethela lapha ku Dr Mthembu ke ngimkhenika ngimvusa imizwa if kukuthi it's about ucansi but if kukuthi kunezinye inkinga ezingalenga kuhle ukuthi kuhlalwe phansi kukhulunywe ngazo sokwazi ukuzidikida nazo. So there's hope. Of course. Yezwa ke so ngalahla ithemba usuthi kuhambe nothando namlu. Nawa kama comments because indaba ebucayana le ithi ngibafihla nje bonke abalaleli bethu but I will ngizosho ukuthi umuntu wesilisa doc noma wesifazane yini okay. Nangisisila ethi ngibhlungu ngalendlela. Mina ke sengijikelwe naye yiyo indoda ingithuka ngokuthi angibafuna abantu bakubo. Lapho ngenza konke okusemandleni ukuba uMakoti kulomuzi. And then bese kuzoba khona umunye usisi futhi othi ave kunzima ukungafunwa umama ezala. Nami nje ngikuleyo nkinga angilazi icala lami uthanda uma wengane engamfica kwamina angazi nokuthi bahlukaniswa yini kodwa sengithwala icala engingalazi and kubhlungu. And then bese kuzoba khona umunye usisi othi sanibonani kunzima emshadweni ngisikhulumela mina ukube kulula ukuphinde emuva ngabe sengahamba ukubhlungu indoda yami ibukisa ngami kubo bonke abangifuni but icala angilazi. And then guy Quentin uthi into exabanisa uMakoti nama in-laws umbandakanyeka einkingeni zemndeni amaplan eno awabe yinqomo zeni noba yi2 usungezwa uvoke emndenini but lokho akuyishintsha into enivumelene ngayo phuma kini wakhe eceleni ukuze ukhululeke. And then bese kuzoba omunye othi umuntu wami mina uhleze ngitshela ukuthi umama uyahlupha what kwale khona ukuthi mina ke wazisho ke igama so umjitha lo khala ngokuthi uMakoti wakhe uthi uma wakhe kamfuni. And then uthi indaba ke iqala masebezo qhathanisa ex kamyeni noMakoti ukuthi wayenzani engenzini kanti abantu angeke bafana. And then umjitha uthi drama is caused by umama ezala when she wants umfana wakhe to herself in a way that is annoying. Right? And then bese kuzoba umjitha othi ayisoze yalunga indaba kaMakoti nama in-laws. OMakoti bathi bayela lo abamganile emzini but umndeni wona ubheke ilunga elisha. Nazo ama comments from both males and females. Yeah, of course. Abantu abafana umama ezale engamthanda omunye uex uyabona I'm comparing now especially masekunezingane wena ungakabi nezingane kuba naleyo favoritism uyabona. However yazi ngifuna ukuhlebela into uMakoti wena obona ngathi umama ezala uthanda uex
uma wengane not wena ngicela ukuhlebela nangesikhathi uex kuyena oyintombi naye wenenkinga engamthandi usemthanda manje as a defense kube sengathi khona amncamayo kunawe but it's not about you sithandwa sami naye loya ngesikhathi kuyisikhathi sakhe you know wengamfuni usemfuna manje uzwana naye manje ngoba ezibona ukuthi uyena ozokwazi ukuzokuhlukanisa wena nale ndoda not because emthanda you know kwangempela. How do you force then umuntu obona kahle ukuthi amagazini awatholani or you have izathu ezibambekayo ukuthi umthande? Say for instance ke you are a victim here ekutheni uyabona ukuthi akakufuni uzolokhu uzamile nje. Number 1 akasi uma wakho akakuzali. Okay, you have to know that ukuthi akakuzali. But also you need to build a relationship yenzeka ngesikhathi over time ekubona ukuthi nangu lo muntu uyabekezela unje wehlisa umoya uyazithoba over time you know uzokuvuma you know umamezala musa wena ukureact don't take it personal noma ekhuluma kabi ngawe ungaboni ukuthi lento ingawe but ibone njenge positive criticism ukuthi what can I do about this mhlambe uzothi ha uMakoti ave yivilo vela kuvuke nje eksena naki ingane zakhe yes you know uwe la khuluma ngayo but ibona indlela wena ukuthi yini mhlawumbe ungayenza wena kuze ugweme lokho but don't take it personal ngoba emva kwesikhathi ngempela uzokujwayela umamezala agcina ese right ngawe musu expect too much kuyena ukuthi akuthathe njengoma wakho akade kuthatha ngakhona and especially Alex we always say ukuthi as umuntu wesifazane unendima oyidlalayo ekwakheni umuzi musa ke wena udedela umunye umuntu wesifazane omama ukuthi arule lana wakhe wena umuzi wakho you know including her you know wakhe wena umuzi wakho and take over you know ezinye izinto athi menza into uvela uhleke nje abona ukuthi hayibo you know lo muntu noma ngithi ngimenzana kwindawo uvela uhleke right there. Exactly ngoba wena uyayazi indima yakho ukuthi uzokwenzani lekhaya uzokwakha right. Sengiku anonymous entuzuma. Hello anonymous. Njani Alex not talk. Yes, anonymous sounds sad. Yebo. Njani Alex not talk. Sikhona sis right. Uzwakala uset nje. Yabo lesihlobo emithinkile Nkosi yami isibhlungu. So eyami indima ikanje. So mina ngiyumZulu. Yes. And then bekade ngishade nomuntu omtswana. Okay. So i relationship is right but umamezala nomyeni be right but umamezala angazi ebengafuni nendodana yakhe. Okay, umuntu ebekade ngishade naye wayekade divorceile kuqala. Okay. I-divorce. Okay. So sase siyashada mina naye. So umuntu mina engingamficanga bekumtswana wakubo. So kuzongena mina ngomZulu. So ebengafuni lutho ngengane yakhe ibihola nge-15. Uma mezala ngitshela ukuthi uma uthi zithi 15 begeza yena kuqala ezela erumini wethu ngaphandle asho ukuthi indodana sambeni sokross. So uzomthanda kanjani mamezala makuthi uzakandala? Okay, ngishaya indiva nayo yonke into ngizame ukuthi hey no it's fine baba hambani nomama mina ngizosala. Into ebenza mamezala uthi uma kuzopheka mina ebengakudla ukudla mamezala hayi no hayi angithanda ukudla ngiyabona nje abekele kaze yes. So uma kupheke yena ufuna ukupheka yena kuqala and then bese silethela nge-tray erumini yethu. So uma wena uzongena ekitchen akakuthandi yebo uzohleka sinomntwana nayo yonke into ukhulile namalento nabantwana laba baka mama lo kuyena yengangikade ngifike sizwana ngoba ngabafica bebancane baze bangena isikole ngikhona. So indima kamamezala othandweni labantu abawu2 akuve ibhlungu but akulona uthando lokuthi akafuni uhlupheke upheke so ufuna ukunesa. No thina bedlele plate inelodwa. Igama ayaze walisho mamezala ukuthi why indlela plate inelodwa because ama plate maningi. So ucabanga ukuthi khona yena ozokudlisa. Oh. So even sisade time ingakashade singakalobolani besidla eplate inelodwa. Ishubile.
Yeah, ishubile Alex, but you know Makoti ngeke ngayisho le yama cultural differences uthola umunye umZulu, umSotho, umXhosa abathi but wake wacabanga ukuthi mhlawumbe isizathu umama engakudla ukudla kwakho ukuthi nje kube umSotho nje yena mhlawumbe wena upheka njengomZulu and ukudla lokho kuphekayo usemdala akasakwazi ukufunda into entsha wakwacabanga ngithi mhlawumbe njobe kuphekela yena lokho kwenhlobo yakubo beSuthu orabatswana uzama ukukufundisa wena ukuthi angenise wena ekudleni kwakubo you know kohlaka lwabo wakwacabanga yini ukuthi mhlawumbe you know uthe umama ezalo uyafika lana athi njalo ngomhla 15 asihambe ndodana I'm assuming ukuthi umuzi wakhe ikwakhe lenhlala khona you know so I think to me that's a sign ukuthi nina sebenzani nikhule nizitholele yenu indawo nawe lozoshaya khona u5 ngoba yabona ngokwesinto especially umZulu wena uyazi ukuthi kwakuthi noma kwakhiwe ekhaya kunekhishi lika gogo wena uMakoti unekhishi lakho njalo because as umuntu wesifazana awukwazi ukuphelana nomunye ekhishini elilodwa ukwayibona leyonto so my advice ukuthi zama sithandwa sami ukuthi nomnyeni wakho niphume ekhaya that way umama ezala nizomupha imali lenimupha yona but uyabona ukuthi nawe kodwa une role oyidlalile ngoba ithi indoda mikutshela ukuthi nangu umama ethu ufuna ukuhamba nami ukwenza shopping uthi wena it's fine ube wazi ukuthi akukho fine uthi wena it's fine hambani nomama so kwawena suyayidedela ukuthi imvukuzane ingene endlini ngokuthi wenze njalo ngoba wena ufuna ukucontrol la indodweni yakho uyona ufuna uyifundise ukuthi lalela sokunomunye usheriff phela manje kumele utshele umama ukuthi sokuzoba kanje imini esengizothenga kube kanje because suqala ukumfundisa naye ujwayele ukuthi uma wakho wenza zonke izinto sokufanele wena manje ubreak le virginity yokuthi abenze izinto ngendlela entsha ezokwazi ukuthi accommodate nawe. Okay Doc, inkingi ilana kunzima ukutshela umuntu mawakhe bekuthi indoda uma isemsebenzini umama ezala avale ekitchen akhiye aphuma hambe nokhiye mina ngisengaphandle eromini so ngihlale the whole day ngingadli and kunzima ukutshela umuntu wesilisa ngoma wakhe. Yes, that's true sis. Yeah. That's true. Lalela sis and angisho ukuthi akwenzekanga lokho nokuthi akukho nokuthi ku right ku wrong but wena njengoMakoti zama ukuthola indlela zokuthi wena lento ishintshe in your favor you know or even kwakona ukuthi mhlambe uthi kumnyeni wakho usucela ukuthi akakhwele lakhe ikhishi lana kuze uzokwazi ukupheka lokudla okuthize uyabona noma la eroomini noma yini but zama ukuthi ungacomplainanga ngonina but uzama ukumbonisa indlela zokuthi uyabona sometimes emini ngiyanqena nokumhlupha ugogo and uyakhiye ekitchen ngicela ukuthi ungitholele indawo la lengizopheka khona ukuthi sipheke lokudla kwethu esizodla khona ngeplate elilodwa but really my advice thando sami phumane ekhaya nomnyeni wakho nihambe nozitholela indawo yenu. Try that sisi. We wish you luck. It's 1942. This is Indaba eKakasini. Nomini, nomikephi, noma kanjani. Kakasi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. 031-537-3000 sekumukela Indaba eKakasini lohlelo lilungela ingane sikhuluma ke indaba ze family now my in-laws yini ngazwana phakathi kwakho no mother in law asathe nango uNdumiso from Hammersdale 031-537-3000 shosho Ndumiso Alex sure bud unjani mfowethu sharp kunjani kwena ngiyaphila sure Awu Alex into enikhuluma futhi ngikhuluma inkinga mfowethu engempela yabo mina ingihlezi ngishile lo osewayithinta uDoc yabo mfowethu ngihlezi ngisho abo solo uplana ukuthi uyolobola awunothi umuntu ozobe uzonda shiya kini ukuze ube nepeace shiya kini 2 enye into ngine experience abengisho yabo ukuthatha umuntu onengane Alex but Alex yomunye umuntu ukuze nawo kini ngiyakutshela ngiyaphinda umuntu akuthola ukuthula bangapretenda kini mhlambe bazenza umuntu angathi bayamthanda kodwa abamthandi enhlizweni zabo izwa ngami lokho abafethu kumele bakwazi ngefethu kube clear engqondweni zabo wathatha umanga nomunye umuntu wathi uyamshada kini ngeke bazibamthanda ngeke so nje inkinga kumele sizame ukuyilungisa lezo samajida lezo
Ngithama uqala ukuthi uyalobona. Phuma kimi. Okay. Imanje nje ntomisi. Okay, doc? Yeah, true. Usukhulumele ngaleyo ukuthi akuphume. Ngikhulumele ngaleyo but le ngane factor. Look, especially uma kuukuthi lengane Mthiyane yakamthembu mina ngizogana kaMthiyane engiza nengane yakamthembu kaMthiyane ukwabona ukuthi lonto izoba inkinga kanjani enganeni and nokuthi bakujudge lekhaya ngoba lekhaya bahlala befuna ukuthi angathi imfana lekhaya ngathola intombi into umuntu ongakazi azalele umuntu ongakazi aqale lekhaya even though ubona utholta amadodakazi alekhaya ase ane mix masala azele lapha azala lapha but wena njenge outsider bayakujaja angathi ungafika lana uVirgin Mary ukwabona uzozala uJesu umuntu okokuqala ukwabona leyo nto so yes again ukuhlala emzini zama by all means ukuthi niphume nohlalela nodwa ngoba even if ufikile nengane yakho lekhaya kodwa ingahleli lekhaya ekhaya elikhulu ihleli kumuzi wenu nobabili it's better ngoba idila nani nobabili not no sis balekhaya no mama walekhaya. Sure. Right, asithathe kwa Anonymous eMaritzburg. Hi, Anonymous. Sanibona but Alex no dokotela. Hello. Sanibona sisi. Yes. Mina ngizokala la ngisawu girlfriend. Ngibusona lesimo sokuthi uma mezala angazi mangathi mamezala noma umama uzoba umamezala engisithi akangifuni nyala nginyathele khona. Wenzeni wena? Angazi ngizenze lutho akangaze lutho ngathini uthanda uma wengane omdala uma wengane wayekade ecelwa uboyfriend wami so unokuthi angifonele angicomparation naye uma wengane angifonele angithuke uma wengane nomamezala umfonelayo angithuke akuthuke. Yes, uthini mekuthuka sithando sami? Yabona nje recently kade ngifonele ungibize ngenja wathi mangabe ngifika kwakhe uzongikwaza. Wakhuluma nje into eziningi, kuningi akukhuluma nje nokubhlungu kakhulu ukhuluma kabi ngondodana wakhe kumina. Angitshela ukuthi ushintsha amantombazane kwakhe mangiphuma mina ngenamanye. Kuningi ngakhulumayo kubo ngangiphathi kahle. So lezi zinto asuke ekuthuka ngazo uyamtshela uboyfriend ukuthi uma wakho uthe what? Uyavela ukuthi uma wakhe angifuni. Lokho ngisemqondweni wakhe. Yes. Imake sithandwa sami uyazi yena ukuthi uma wakhe akakufuni nawe uyazi futhi ukuthi uma wakhe akakufuni angithi yebo musa ke sithandwa sami uexpecta into ethize kuye yabona mukele eyilonto ayiyo uyabona but also sometimes nawo amadoda ayafaila ukuthi atshele omama izathu zokuthi wahlukanelana nomama wengane uthola ukuthi baba defender uthola ngafuna ukumhetha mhlawumbe ifika bezwana uyabona kuze abonise leyo nto ukuthi lalela sihlukene lapha angisoze ngaphinde emuva khona yabona amtshela ukuthi sengithanda lo manje nasi nanga umuntu esengifuna ukuphila naye ukuya phambili but kubhlungu kunjalo ngeke ngasho earlier ubengamthandi naye umama lo munye ngoba umuntu amthandayo umfana wakhe ingane yakhe ubanga ngayo ingane yakhe wena ke yiba yilo hlakaniphile wena kuyona yonke le affair yiba yilo hlakaniphile muyeke ilento ayiyona uqhubeke wena nokuthanda umuntu wakho ubonisa umuntu wakho ukuthi wena you are wiser than uma wakhe nokuthi wena you are calmer than uma wakhe ungabi nento yama fight nento eziningi okuningi uzozivezela yena uma wakhe ukuthi uyini kumfana wakhe but wena musa ukuthi njalo kuluntu uyabona kusethe uzozivezela yena umama ukuthi unjani but wena you need to take control of the situation ngokuthi ungamthatha umama uzomenza number 3 kwi relationship yakho especially not now ngoba kwakabi na uMakoti lekhaya so usakubona uyi-threat nje yenye intombi azobuya adlule kuyona futhi iyazi ukuthi into enkinga kakhulu la nayo mawengane loyo amlelayo angimfitanga angimazi ngafika sekuthiwa mhlawumbe baneminyaka bahlukana angimazi ukuthi ngengimkhombekise endleleni even ngisho nayo umama but yabo njengoba ngisho sithanda sami it's not even about her
ubengamfuni kwayena mangasekutshela ubengamfuni kwayena umuntu amfunayo umfana wakhe nibanga umfana wakhe and that is all and nje kumukele lokho it is as painful as it is. Yeah. Right. So resisi, but sometimes siyawadinga amaqiniso so that we heal better. And ngizofunda nansi comment la. It's tough, painful topic. I lost the mother of my firstborn and the love of my life because my mother didn't like her, and I still blame myself for that. And then bese kuzoba khona omunye othi ave kunzima, I am in that situation and khuluma ngayo inkinga, I'm the only child umama nayo, so I defend both of them, but mentally it's draining, it's hard. Sure. Anonymous Xhobo. Sure, ndaba zethu. Wasibizi. Hayi kunzima bafowethu. Yabo kumina kwami kufuna ukuthi angazi ukuthi ngingathini kodwa kufuna ukwehluka cause umuntu owazaleka ekhaya. Uzaleka ekhaya nomama lo wadlula, ubaba ngala wadlula. Yabo. So manje inzima lento because unkosikazi no mama lo osala ekhaya odade wakubuka mama abizwani ingale lekusele khona isalukazi ngakhona akwizwaniwa yabo manje uvela ungasazi ukuthi which side you must take ngoba manje ngaso sonke isikhathi lo utshena ukuthi ngisho athi ule emsebenzini ubhizi yaspan umuntu akubikele ngento encane nomunye akubikele manje uvela ungazi ukuthi yona kuphemela uwena udokotela uze wathi lento le ibuye izishaye ngisho na ekamereni yabo isikhathi bonke lento leve ngoba ngaso sonke isikhathi ila ikhanda iyacabanga ukuthi kwenzakalani. Sure. Yeah, uyabona lento it painful nakubona abantu besilisa abakule situation efana kanjani. Absolutely. Yeah. So would there be anything wrong with counseling yomuntu oyedwa okanje so that ezoba equipped ngokuthi uzodila kanjani before bathimbo? Not oyedwa Mthiyane, bobabili umama ngeke uzumenze counseling, umama uzomtrainer over time ngokubona nina nobabili, one ukuthi ingane yakhe ihappy and iyakuchuza nokuthi ibone nanawe ukuthi awumniki leyo attention la azama nali fight azama ukukunikeza yona. So it's important ukuthi nina nobabili ingane nithole attention ngoba kunezinto vele ongazisho wena ngomama umfana ngeke azazikholwe. Uyabona? So nokubhlungu kuyena ukuthi usho kanjalo noma wakhe noma ukuthi usekuchuzile mhlawumbe washiya kubo ngebebonile kodwa uthi mase yedwa unaleso sikhala sabantu bakubo nonina ukubona of which wena as umuntu wesifazane wena kumele udlale irole yokuthi ubumbe futhi lo mndeni. So yilwa ngothando, muwina ngothando, but also having to accept izinto ukuthi zinje, ungazama ukuthi umshintshe omunye umuntu futhi ungazama ube okay nokuthi akakufuni, ube right ngokuthi ngiyazi akangifuni mama ngiyazi ngifuni kodwa uKhisimusi ngithenga ngikuthengele nazi izicathula ukuyibona lodwa. Okay. I'm on YouTube now. Umelizo uthi i sad story esibhekana nomakoti bethu komama. Kodwa ke kwenziwa yithina abantu besilisa ngokungabavikela omakoti bethu ngendlela efanele. Nomuntu wakhe nomama wayenikwe ubaba. Khona kokuhlukile kunalokho kuvela kuDumsane. Uthi mina my story is different. Omakoti nomama angazi guys ave bezwana sipheka endlini eyodwa. It's been 14 years now. Ngisho beya uyashoka indawo abaya kuyona bahamba ndawonye. So there would be cases anjengalawo. Oh yes, absolutely. All right. Tithatha ke nangu Anonymous Xhobo. Hello Anonymous. Yebo Alex. Yes Anonymous. Hayi bengikade. Oh sorry. Okay. Oh sorry but no siyabonga kakhulu. Sorry sasilinde embombolo. Sure Linda. Yebo ninjani Bud Alex? Si right mfethu elo lidaba nje lishisayo esilidingidayo. Bud Alex lunzima lunzima angazi ngathini. Yeah. Nami ngisenkingeni efana Alex. Yeah. Ngizothi ekhaya kunomakoti owamakoti ka6. Before shade ngamkhoma ngiyamazi ngishobona umuntu. So ngamtshela okay ekhaya uzozukuthi 1 no 2 no 3. Oh sorry kancane mfethu. So sorry let's clarify. Mangabe uthi uwoka 6 la ba u5 obut bakho not ukuthi u6th wife. No. Abobut bami. Sure. Yes, abobut bami. Okay, so waqala wamtshela ukuthi uzoficana ekhaya. Yes.
Okay ngasethi okay imali ozonikeza mesinikeza uma imali ngizonikeza wena uyithathe uyidlulisele kumama ngase ngicela uma uthi okay ma imali sezoyicela kuMakoti manje no sis bonke ngensenza kumina ngizwa ngayo ngidinga imali hayi bangangilalela kulokho baphungale beze kumina imali beyithatha angabe ngisho kubonga kuneyinhlamba nje athuka ngaso ngoba into ekuyiyona ngempela edala inkinga le bengenza yonke into ekhaya bathengela yonke into abayidingayo so bese kufika uMakoti sekufanele oplastic engifika nabo baqale kuMakoti phela manje bangabi saqala kuma ilaqale khona inkinga ke lapho engathi nje uMakoti sefike nje waphamisa nje ekhaya isimo indlela esiyona njengamanje umndeni usuhlukene phakathi sengobhuti abasesayidini lami bawu2 bese kuthi osisi noma nobhuti wedwa bakweni iside ungakubathi mina uMakoti siyathakatha into eningi abayibalayo yes ngidonswa ngekhaya zonke lezo zinto lezo okay yeah. So Pethu, am I correct in saying ukuthi the lesson ofuna ukushiya nayo as well ile ukuthi kufanele uhlale umvikela uMakoti wakho from abantu bakini ngoba uyabazi? Yes yilo engihlezi ngikwenza into okay ngoba ngiyamazi uma ngiyabazi osisi ngiyamazi umfowethu lo abasaya naye so kufanele ingane zami nonkosikazi wami bengenze short okuzakubona aqale kumina priority yes story ehlukile from esesizwa before yeah absolutely again it goes to rules uthi nibe nemithetho yenu ezoyenza because ekugcineni wonke nomunye ufuna icontrol that's it sure I sidlala nama voice notes on this show ku 0789342827 hayi lento lena ayigcini ngokuthi ishaye oMakoti bethu kuphela iyashaya nathi emakhweni indlela esithatheka ngayo uyabona nje mfowethu ngikhuluma mina ngento engiyaziyo nengengadlula kuyona uyabona mina ayibhekani mina nama in-laws zami ekhweni lami hlobo ngenxa ke yokushayisana bese ke bona ke befuna ukuthathela izinqumo udade wabo kanti ayihambisani nathi egcine sengitshelileke bese kubabhlungu. Sanibona ngiyanibingelela. Cha lenti kanje uma ngabe kuzoba khona intombi esekuqaleni wena uzoba unumber 2 kuthatheka ngathi wena oloye unumber 1 so ingakho kungeke kube kahle wena ozongena ekubeni kuke kwaba khona omunye umuntu so ngaso sonke isikhathi kuba ngathi wena oloye lo wasekuqaleni. Sanibona ekakasini ngibingelela uDr Mthembu noAlex nami nginaleyo nkinga yize ngingakagani ke mina kodwa nje uma wakhe akangifuna lengambe khona uthanda uma wengane zakhe ezindala mina kwangitshena nawe ukuthi ngangishonelwe ingane wathi kanti ngingane njani nje mina wanyela uma wami engabuya ngiseka ngike endlungweni zokuthi nganjela ingane kodwa akakwazanga ukungiseka wanya ngisacela ukubingelela anonymous oqhamuke eNyukasela mina ngafika la emedication kaDr Mthembu nginenkinga yama-period pain aye heavy ngalendlela kodwa uDr Mthembu wangisiza ngoba wanginikeza i-treatment yakhe engeke ngisayibala nga1 by 1 kodwa yangisiza kakhulu kabi enyangeni elandelayo angizange ngiphuze ngisho iphilisi ne-acid ke nalokhu detox kakhona kuyasebenza kakhulu because even i-drink angisayihaleli uyihalele ngiyabonga. Ngipatient ka Dr Mthembu ngafika ngigula ngingakwazi kwenza lutho ngakwazi ukuhamba nakulala nakuhlala ngafika ngasizakala la manje sengiyaphila sengi-right. Oh yes just uxolisa nje bede news lo bekhuluma ngendaba ukuthi wafika wathini okay indaba ezintsha doc about ukutholakala kwakho inamba ishintsha ngithi no inamba yami ayishintshi location sike intabeni leya eHillcrest kuthiwa iBothers Hill mukhuphuka intaba nje number 6 Old Main Road number yethu ayishintshile 031765
8475 isel 0614622945 sesinama massage futhi manje Mthiyane uthi ngesikhathi ulungisa induku wena hlamba isithandwa sakho usifake lapha basivota vote kuze kuvuka imizwa ku massage imizimba mhlawumbe unogogo ohlala ethi ongirabhe uze naye lapha emedilution simrabha kuphele zonke inhlungu kuze umuntu abe right ama detox yonke into kumassage umzimba nje ukuthi umuntu azizwe emnandi nokushefa also khona into yokushela sikhuluma ngezinza ukuthi umuntu uzikhiphe zonke izinze siyakwenza lokho sikushefela untombi zodwa abe smooth much ashiblike so nakulo wesilisa ke sishebela yonke indawo manje why nembobo yangemuva kushefele zanwele lezi ezilaphayana you know nokudla nanesopo iokra soup wonke umuntu ekhala ngeokra ivusa induku nokudla kwesintu nje uzokuthola futhi khona so the new address 6 Old Main Road still umgaqo uyafana qhubeka nje umgaqo number 6 asika 20 sesika number 6 both us here number 1 Dr. Mthiyane sibambalana ke conversation yethu so iyakhona lapha and then we share a story now all right sibekelana ke indaba yethu namhlanje the show is available on YouTube on Facebook Indaba with Alex konke amakakasi platforms moso ne podcast uzoyithola ku kakasi app ne podcast yakhona kanye ke ne video eyohlelo as well uqhubeke nokusinikeza ama topics ofuna sidile ngawo indaba@kakasi995.co.za thank you doc. Thank you Alex. All right sibekelana ke indaba yethu namhlanje is Freaky Thursday so from now mdavazo ke ugijima phezulu now signala masopa ngithi it was nice is not enough too nice no that's not enough still Indaba special open line on Mondays at 7 talk to Alex nazo zonke indaba zabasha